Wengenza kwethu ngethemba ukuthi naphila kuzonke indawo la kuzofinya khona le video indaba ke singezihle ezithi-ke sekudutshulwe kwabulawa umphenyi wecala ke likadokotela Nandipha kanye ke noThabo Bester wengenza kwethu ukuthi-ke akasekho emhlabeni umphenyi wecala osebenza icala lokweqa ke kwesiboshwa uThabo Bester namanye amacala ke abekwe wona akadokotela Nandipha magodumane kuthiwa ke utholakale namanxeba okudutshulwa akucacile kwamanje ukuthi noma ke uzuwele noma ke udutshuliwe amaphoyisa ke aseqale ke uphenyo ngesigameko ke asendawo noma ke ngesigameko ke esendaweni yesigameko ke njengamanje uyingenza ukuthi indaba ke ethanda ukuthi zishaqise kakhulu ke lesi ngibona abantu abaningi bayaphawula ke ngokuhlukahlukana kwabo einkundleni ke zokuxhumana mina ke ngifisa ukuthi ngizovuka lakho nombono wakho uthi wena ucabangani ke ngalolu daba oyingane ke hlala phakathi kwe-comment section ungakhohlwa ukucindezela usubscribe uzowathola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel.